Sawubona. Ngiyaphila njani? Ngicela ukukubona sikhuluma sibonana phela. Ngicela ukubona sikhuluma sibonana. Last time phela wagcina udikilile wahamba. Okay, ngizobe sengalapho ke kuwena mhlambe in 10 minutes time. Okay, bye bye. JL. All of my bitches is ballin', keeping it up with the process, rapping till I fall back, Blessy nigga tryna hold that, they ain't fucking nigga call back, so I bounce back, then I hold that, see my bitches running with the process, every time I pull up they go bounce back. Rapping for life, rapping for fuel. Tonight just full of my top number one. They pull on my drugs, if I take on a rap. Basilu to their poison. Ngizothatha lesikhathi sazuthe them all ukuthi bonke abawekhe maseshanga ama verse we rap like. Ngoba lethi phone ba. Ngithe. Awuphethe mali? Khumula. Esontweni ubuzonikela ngani kanti? Khumula. Bye. Wethando mina ngiyakusaba Nanokuthi nje yazifuna kusama angingithela nesibili. Ngiyanje umuntu nontshontshayo. Kumbula sihleli sobabili ekhaya uyakhumbula sihleli sobabili ekhaya Ngizongixoxisele nje na. Cha ukuthi nento wayenza nje. Angihambiselani nje nendlela. Ngiphinde kwenzeke. Mina ngizowazi ngani ukuthi ngiphinde kwenzeke. Ngicela ngithembe. Mina bengikuthemba. Usulilahlile ithemba. Angixolela manje ngithi. Angiphinde ngikuthembisa. Okay. Sasifuna la. Wena ufuna uzongibiza ngifuna nje. Uzobona umuntu wami. Umuntu wakho nje nami wami. Kahle kahle kwenzakalani? Chaza bhuti. Ungaqali nje ngo-ish, inkulumo yakho mayingaqali ngo-ish. Yini le nje. Futhi chaza phela, uthuleleni. Ayikho into embuka yona, chaza. Sawukhuluma.